Angibingelele kubabukeli beNtuzuma TV, uNkosenye lona ngise-Pinetown Magistrate Court. Sihlangene nefamily yakaNkonyini. La eSouth Africa every week almost daily umuntu wesifazane uyabulawa umuntu wesilisa either azwana naye abane relationship naye or else kunesigameko esithile esibandakanye ukuthi umuntu wesifazane alimale ngenxa umuntu wesilisa. Bantu besilisa abantu besimame ngabe sibazonda ngale ndlela ukuthi sibabulala ngalolu hlobo. Abantu besimame bekumele kube abantu abakhosela kuthina esingabantu besilisa. Namhlanje sihlangene ngodaba lukaSisi uBabongile Nkonyeni obulawa usikhumbuzo. Ngihlangene nefamily yakhe ngizoke ngi-introduce nanguma kaBabongile la eduze kwami. Sawubona makunjani? Hayi ngiyancenga mntanami, kuyaphileka. Yes, isimo asisibanga sihle ekhaya sishiyo indodakazi. Awungitshene nje undodakazi bekuumuntu okanjani kuwena? Oqala nje bathi umntwana wokugcina iphelo lami. Bemuhle nje ehlala umntwana behlala happy nje encokole namancoko. Ebuya ngicheka nasezingcingweni engifonela njalo. Manje nana kusengibona ngithola ngalomlayezo wathi qeda sikhuluma naye nje ocingweni ngolwesihlanu ezohambisa ingane yakhe kudadewabo omdala ngoba njalo ngama weekend uyayihambisa ingane ngoba yena usuke busy i-beautician i-beauty therapist khona la ePinetown. Kusho ukuthi ngama weekend uba busy wahambisa ingane yakhe ngekuzani ngolwesihlanu isabathi uba msukulandela ngezingcingo nami lokho engichecka ke impilo ngoba sengivele nje nginezifo eziningi. Ingane vele ngabisafona kanjalo bayila ngase ngithi mina ake nimfuneni nimbheke umntwana ngoba ngisemakhaya mina ngale emthwalo mekwamgayi ake nimfuneni nina bese ngitshela ukuthi nimthole ekusiphi isimo ngoba benginewari ukuthi umntwana uthanda ukurequesta njalo uma ngabe evakashela udadewabo noma eza kumina ngila eClermont kodwa ngalezo zinsuku ke inhliziyo yami ngitshela ukuthi mhlawumbe umntwana urequestile kanti kuneyinkinga ezikhona emateksini yabona. Ingane masibuyela kumina ngeWhatsApp isiyakhala ocingweni ithi nangu udadewethu ngimfica la ulele phezulu kwegazi amsekho. Ngalezo sikhathi ngaqala nami ngabona ukuthi ingane nami ayisekho kanjalo. Uma uzwa bathi bekwenze njani azamlimaza ngalolu hlobo usikhumbuzo? Noma wona ke ugcinana kwami nabo uBabongi kanye nalesoka lakhe usikhumbuzo. Babe abantu bebekade bebukeka be right. Kodwa ke kukhona lokho engangaqonda ukuthi uBabongile ngangambona ebandejile la esandleni. Ngaphezulu kwesandla la. Ngathi mabonga into le engincenzela mntana mathe na hayi ngiye ngashibili kanjena kade ngenze washing ngase ngiyakwebheka. Kodwa ke manje kuyezwakala ukuthi hayi ithi ingane yakhe usikhumbuzo benomkhubo ukuthi avikise uMabongi ngommese. Kusho ukuthi ke impilo behlala ikhona endle kodwa mina ngangixoxeli beyaxoxela osisi bakhe mayini inkinga okwezothando lwakhe nosikhumbuzo. Mina bengifihlela mina ngamtshela igama lotho ngathi Babongile njengoba lo mlisa lo ozwana naye uloko engiqambela amanga ethi uzocela la ekhaya uzongibhalisa ama list azawu2 ethi uthuma abakhongi. Kodwa lapha wathi list yokuqalela lahlekile wathi ngimenzele ingaphinde ngamenzela. Uthe jika sekufanele list esithathu. Wakhuluma udadewabo omdala wathi manje ama list alahleka. Udadewabo wasevele khuphuka na uThoko ingane yami endala. Wathi wena uwenza umani silima wena ulokuthi ufuna ama list umhlekisa ngomndeni wakhe ngishadele kwaShezi umhlekisa ngomndeni wakhe kwaShezi uyajika lapho wena ujiwa uthumela bakhongi futhi ubukisa ubukisa nangoMabongi kubangani bakhe. Bangezwana kuphela kusho ukuthi angazi kunakelephi ke mina ngifuna uqamba amanga angazi kunakelephi ngoba mina osevele sezihlehlisele ke usikhumbuzo ngasaveli kumina kodwa ingane yami ngoba besebenza ihlala la eRomini la ePinetown bevele efika kuyona into engiyengayithola nje ngithole incwajana kusho ukuthi bebathe ngezwe nje bangiqoqa impahla njengoba uBabongile sethule kwakhona incwadi engiyitholayo incwadi yokuthi uBabongile obesemala engasamfuni ngesimanga ukuthi uyahluleka usikhumbuzo lo ukuthi ondle lengane akenzi lutho. Angazi ngike ngathi mangixoxana lezingane ngathi mina ngazi lencwadi noma mhlasimbe yona na ebulelisa uMabongi angazi kodwa bengasezweni enhlobo usikhumbuzo sehlala ngenkani la endlini.
Alright, ngiyakuzwa ma. So ngoba ebenengane ubabongile, uphi umntwana yena manje? Ukhona manje udade womlandile esikoleni base baphuma u1 esikoleni ukhona lana. Usefikile la kuthina. Okay. So ngoba uhleli kudade wabo khona la ePine Town. Cha, uSindi ulanyoka ubabongi. uSindi uhlala ngala ko Newlands. Uthi njengoba manje sekwenzeke lento ulengane usiphume oyingane kaBabongi behlala naye uBabongi la ePine Town. Njengoba sekwenzeke lento kuSindi wasiyamthatha ke lo mntwana esimanga sokuthi yena uSindi uhlala khona la lokho emhambisa ke manje esikoleni ke ngemoto uphinda amlande futhi. So kuya kumalungiselelo because usefihliwe usisi kuhambe kanjani izinto njengalezi amalungiselelo ukuthi afihlwe usisi? Hey, yabona ke lapho kwesithwala enzima kakhulu. Kangangoba uSindi nomndeni kuhlanganiswa nje manje na kuvele kwavaleka nje zonke izinto zikaBabongi. Ngiyawuthola ke umoya ukuthi usikhumbuzo wabaleka namaselula esevele sewusebenza umsebenzi wakade wenza. Wathatha amaselula kaBabongi namakhadi akhe esimabhenki nje kwangatholakala njengoba nje kutholakala ukuthi kuthi kukhona imali ayikhipha ngathi ngo2000 nawukhipha nje. Kodwa ke umndeni ke umuhle ngiyubonga kakhulu umndeni wami abangani izihlobo nabona bonke ibona baye bahlanganisa kuze kube kuphusheka umcimbi lo kaBabongi ngempumelelo. Bekunzima kakhulu angifuni ukukhohlisa abantu abami angifuni ukudlala ngani bekunzima kakhulu. Alright, ngezwe ma sithini dudu kumndeni ngokuthi ninishiyelwe indodakazi yenu siphinde sithini uNkulunkulu aniqinise idolo njalo sengathini ningayithola ijustice leni idingayo ngoba kungaphakathi ecourt phambilini kwamiswa kanjani walivuma icala yathini indaba yebail? Ngingekho umntanami ngoba bekade esanda kufihla umntanami ngalezo zinsuku. Angibanga khona mina kodwa angazi kwenzeka kanjani. Naku sebebuya nomlayezo ukuthi kuthiwa ke namhlanje na ngokuthi uapply ibail namhlanje kuzwe kuleyo ndaba ke njalo ukuthi ke uyayimthola nebail noma cha. Sithi sibhekena leyo ndaba enjalo ke namhlanje ngase ngithi mina cha noma kona ngingakophumi ngokwesiko lethu thina bobantu kakhulu nasemndenini wami ukuthi uma ngabe umuntu ngokuqeda u7 days ushonelwe akumele uphume ekhaya. Ngathi mina kodwa ngifuna ukuzibonela ngawami amehlo njengoma wengane. Ngifuna ukubona ukuthi yena ngempela na usikhumbuzo lo obekade ehlala noBabongile ozala usiphumelele obulele uBabongile. Ngathi ngifuna ukuzibonela ngifuna ukuzwa ngokutshelwa ngifuna ukuzidelela mina ngingeze ukusho lutho ngizobuka nje kuphela ukuthi yena ngempela nangidele mhlawumbe ngizolapheka ngoba ngithola ukuthi iBP idlala ngami ayizweli iphilise ayizweli lutho. Mhlawumbe khona indlela engase ngilapheke ngayo ngokumbona ngidele ukuthi uyena ngempela. Alright ma ngiyakuzwa. Ngoba siqopha nje manje babukeli beNtuzuma TV icourt case ayikangeni. Ulokhuza silokho sifike ngo9 ekseni la manje kuyoshaya u2 ntambama so ngoba behlangena abazali nefamily yonke kanye nabangani silindele icourt case kuzobuyelwa ngaphakathi ngo2 so ukuze sithole some other feedback from ifamily ngizacela ukuthi ngicele usisi wami usisi omdala wakhe usisi Babongile eze ngapha ngaphambili asithuk Paul molo sisi kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila kakhulu nguNkosenye ngokwabiyela amqhamuka kweNtuzuma TV mama. Sisi bambiza ba uThokozani Konyeni. Thokozani Konyeni. Thokozani Konyeni siyathokoza ukuthi nisibe nawe namhlanje noma sibheke sihlangane ngesikhathi esinzima kakhulu esibhekene nefamily. Awungichazele nje ukuthi ngene ngaba necommunication nobhuti usikhumbuzo nibuza ukuthi mhlambe nizwe ukuthi ngobe esusa usisi wenu ingane lena ngoba yabo uzoyithini indaba yakho ngoba yena usevalelwe ngaphakathi ingane sefana nomuntu oseyintandane manje. Asikaze sibe nento yokuthi singakhuluma naye futhi ke mina angiboni ukuthi ikhonto engayikhuluma noSikhumbuzo ngoba usonile imoya kakhulu. Into evele ingicasule kakhulu uthe sembulela udadewethu ngiyamfonela mina ngifuna ukuthola ukuthi
ukhona yini eduze kwababongile ngoba ngangilokho ngimfonela kusukela ekseni ngingamtholi. Mangabe ngimfonela ngo10 to 7 ntambama athi akekho eduze kwaMabongi. Ngithi mina ukuphi njengamanje athi ngise Pinetown ngithi mina uya kuMabongi athi ngithi ngicela ungisizeke mose useduze kwakhe ungixhumanise naye. Yes. Angimzwanga ke noma ngiphendula noma ngiphendulanga yini. Kodwa ngathi sengimfonela ngo7 ngilokho ngibuyela kuMabongi ngingamtholi mase ngibuyela kuyena usikhumbuzo ngo7 uselivalile ucingo. Okuwukuthi vele yonke lento ayenza wayenze ihlosile futhi wazitshela ukuthi ngeke asitshele lutho kusukela ngamfonela ngaleso sikhathi kwakufanele ukuthi ngabe mhlambe khona into ayishilo kokungenani ukuthi ke siwumndeni asizama ukusondela endlini yaMabongi mhlambe sibone kwenzakalani. Ingane yakhe yayikumina ngaleso sikhathi ngoba ngifonela uMabongi nje ngoba ngifuna ukucheck ukuthi uzofika ngasikhatsini kuze ngikwazi ukuyilungisa ngaleso sikhathi afike isi ready. Nje hey mina ngiyazi into engayikhuluma noSikhumbuzo ngempela angiyiboni futhi. So ngoba umfonela besaphile usisi ngokwazi kwenu and ke ngoba umfonela nje ngalelo suku lolo wayelindele ukuthi afike azwe nayo usisi ezekhaya azolanda ingane. Wayengasaphila uMabongi ngoba kutholakala ukuthi wabulawa ekseni ngawo Sunday mina ngifona ke ngo10 to 7 ntambama ngalisonto ngabe vele vamsa ukufika kumina lapha eflatini ngabo 7:30 kanje kuya ko8 ebusuku wayengasaphili. Alright. Iplan ithini ngomshana osesele yedwa uzothathwa ubanje kwifamily? Njengamanje ukhona udadewethu ongilamayo uSindi kumanje vele ukuyena uSiphume. Ngiyacabanga ukuthi okunye nokunye ke kusukela kuqala unyaka ozayo kuzobe umndeni usuyahlangana ukuthi kwenzeka kanjani noma uyaqhubeka uhlala naye uSindi noma wenza kanjani. Okay, usisi babongile ebekuyihustler bekuwumuntu owenza izinto zenzeke. Ebenjani kwifamily? Was she supportive towards the family and umuntu onjani kwifamily ke nje yonke in general? Ubabongile ube umuntu ohlanganisayo kakhulu umndeni ngoba ubeyithanda into ezinhle bebethanda ubumnandi bokuthi nje ajabulise umndeni. Benganqena uMabongi ukuthi uthi uyihlalele nje endlini ungenayo into ocabanga ukuthi uzoyenza useyakufonela Thoko request lapho sihlanganene eBish uyofika lapha umndeni uphelele wonke yabo. Yes. Futhi ngeke azathi cha khipha imali yakho uzofika ikhokhelene imoto nje bungeke uzumbona uMabongi ukuthi akana mali ngoba into ezimnandi nje amaphathi umuntu bemasu uzalwa nini. Mina nje unyaka nonyaka bengazi mengabe ngizalwa nje uMabongi ungibizela endlini yakhe masaja ngenza ubusa ngenza inzipho angithengele yonke into emnandi la izithombe ke ubezithanda weJesu nje umndeni wakhe nje ubewuthanda kakhulu uMabongi kakhulu wonke bewuthanda. Right, ngiyabonga kakhulu sisi for information oyisharele na public. Hopefully lokhuza ijustice nizoyithola. What would justice mean to ifamily njengamanje? Noma ngeke azavuka udadewethu kodwa ke mhlambe kuyosithoba amanxeba ukuthi uSikhumbuzo nje afele ejele. Yakuye kuthiwa ungamfisela omunye umuntu intembi kodwa yena njengoba esenze kanje azange azasicabangele ukhombisa ukuthi akasifuni. Mhlambe nathi mengabe ukuthi ke kuthiwa cha uphelele khona ejele imoya yethu iyothobeka. Okay, ngiyakuzwa kakhulu sisi siyabonga. Hopefully you'll find the justice you guys deserve njenge family. Ngiyabonga kakhulu. Molo sisi kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila kakhulu futhi usisi kaBabongile. Yebo Babongile olama mina ngusindi yena uzemva kwami. Yebo ngiyezwile ukuthi wena sisomdala ekhaya olanyo usisi Babongile. Manizwa lesi sigameko kube njani nje enhlizweni nase kwi-feeling nje ekhaya? Kwaba feeling enzima kakhulu ngoba mina nje bangifihlela ngafonelwa uyise wamdala engitshela ukuthi angiphuthume la ePinetown. Wangasho ukuthi kwenzakalani umuntu nje othi angicele umuntu angithola umuntu ozongidrivela ngangazi ukuthi indaba esho kanjalo. Kabe mina nje ngafika lapha kwisini
imina ngambona ukuthi usethule kawube mina ngidlulisa umyalezo ke ekhaya ngasho ukuthi hayi useshiyile babongile ngangakholwa njengoba namanje nje ngingakholwa ngazi ukuthi nje konke kuyiphupho angikholwa nje namanje. Has anyone spoken to uSkhumbuzo amongst the family ezwe nje ukuthi isisusa sale lento lokuthi aza abulala usisi ngesihluko esihluku kanjena bekuyini injongo bekuyini umsusa wento? Emva kwaleyo nto le bengakaza atholakala ngaphandle kokuthi yena ngesonto wafonela umuntu dadewethu ohlala eMtuba ozalwa ubaba wamfonela wawumuntu ofisayo ukuthi bazohlangana la eThekwini bakhulume ngedaba balungisa indaba zabo noma bonke ngoba i-relationship yabo be on and off yabo okuthi ke befuna udadewethu esufisa ngazi ukuthi bengakhuluma balungisa i-relationship yabo noma bonke naye ekhona evele usho nje uvele usembulele njengoba esho kanjalo so until now kasikaze sazi ukuthi yini i-reason yokuthi ambulale ngale kokuthi udadewethu ebesho ukuthi vele lo ubemshaya yakhe ukuthi ebesifihlela thina bekuze kushingana ukuthi iyamshaya ngelinye ilanga yavuka emkinya eyitshela ukuthi ulele yaphaphama ingane yasho ukuthi iyakhala waseyamiyeka so nje ziningi itate ezenza vele ebemhlukumeza engafuni nokwaliwa yabo so I think the main thing enza ukuthi bahlukane amina azambulali ngoba bengafuni ukuthi bahlukane ngoba ebesemala vele udadewethu. Yes, ukuthi usekhathele ukuhlukunyezwa yena. Alright, ngiyakuzwa sisiwami. Ngobe esengaphakathi eboshiwe umfowethu wayezinikela emaphoyiseni noma amaphoyisa ayifunela ayitholela wona? Wazinikela yena emaphoyiseni wathola ummeli wahamba naye. Alright mfowethu. Into esilangazelelayo nje mfowethu ukuyibona as South Africa ukubona i-justice for ifamily yonke nani nithole nokupholiseka amanxeba asenhlizweni. Angifisi nokuthi ayithole ibail ngifisa nje ahlale lapha ngaphakathi abolele khona ejele. Alright sisi ngiyaluzwa ufo lwakho iSouth Africa iyezwa bafowethu niyabona kuyanyuka ukulokhuza ukubulawa kwabantu besimama insuku zonke kunesigameko esenzekayo siyethini siyakhulekela lo moya ukuthi ni abantu besimame babulawe abantu besilisa. Siswam, do you have a Molo sisi unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila unkosenye ngwabiyela isibongo ngiqhamuka kwintuzuma TV. Usinenhlanhla Majozi bengisebenza ubusiness partner kababongile. Yes, usisibabongile. So benisebenza ndawonye. Sebenza ndawonye yebo. Yes. So ukephi ngoba kwenzeka lesi sigameko uzizwa ukephi lezi indaba ezibhlungu kangaka? Bengisasekhaya ngenkathi usisi wakhe omdala engifonela esho ukuthi nanga umabongi singamtholi usuku lonke. And then mase ngiyafona nami ke ifoni yakhe hayi angimtholi ngifonele omakhelwane because vele ngiyabaza omakhelwane akahlala nabo ngibacela ukuthi hayi boncane ngibhekela lapho ukhona yini umabongi bese bayangichazela nabo ukuthi hayi umabongi kucinyiwe akho umuntu lana and then bese ke nami ke ngase ngihamba ke phela ngiyoyibhekela ngoba phela bese ngiworried ukuthi why singamtholi isikhathi esingaka kanti sekwenzeke izindaba ezibhlungu siswami. Ngiyabona uphukile elembiza mfowethu. Ube umuntu onjani nje ngesikhathi nisebenzisana nayo sisi? Nkosi yami ube umuntu oyihlekelayo umuntu nje ohlale happy uhlale nje ayibo be right umabonga nkosi yami. Ngibhlungu cause every day mangifika emsebenzini into yokuqala engikhumbulayo ismile sakhe uhleko lwakhe because njalo mangithi ngifika nje engakongibingeleli nje nanokumbingelela sesiyahleka ukuthi uhlekani ngisuke ngingazi nami ngisuke singazi kodwa nje sisuke sijabulelana nje ukuthi nje sesibonene and then mase siyaqala umsebenzi wethu ukuhambe kahle nkosi yami. Yes, so what would you miss most about her? Everything umabonga kunezinto eningi engifundile kuyena
and kunama habits amahle engiwacoshile kuyena because ube umuntu othandayo ukuphuma and mina bengakuthandi mina isikhathi esiningi nokucelebrate every little thing bekwenza and mina vele ukuthi bengingayinaki lozo zinto but nje ungifundisile ukuthi I should celebrate yonke into even though akusiyona like i-success enkulu kodwa nje everything esiyenzayo we should celebrate it Sisiza what would you like to see happening njengamanje because icala lisaqhubeka liyaqhubeka njalo ngaphakathi magistrate justice aka deserve njena ukuthi ebela ngaphandle kanye nabanye abantu akahlale nje abolele khona nje impela futhi ejele. Right, babukeli beNtuzuma TV wonke umuntu uthini justice for Babongile as kulesi sikhathi samanje isikhathi esimbi every day umuntu wesifazane uyabulawa umuntu wesilisa. Umuntu wesifazane uyoba safe nini ezandleni zomuntu wesilisa bantu base South Africa njengamanje icala lisaqhubeka ngaphakathi sizozwa ngokuqhubeka kwesikhathi ukuthi uthola liphi adjustment ngaphakathi because lokho abameli nemantshi kusahlangenwe kudingidwa udaba lakhe sizophinde sinazise more ngalolu daba siyiNtuzuma TV sithi Ntuzuma TV we inspire